umhlela bomcimbi kodwa nje woniwe uNdunankulu nohlanya. Uhlanya lolu ke mina ngabe kade ngalishaya kwamina Mchunu. Ngeke ngaqhamuka lapha enkandla nambona futhi lapho kwezokuxhumana emcimbini wavele wabaleka ibheshu ubheka ibheshu ebhekeza kwacishe wafiza itsha zasemcimbini lapha enkandla ebale engibaleka ngithi ngifuna ukumphuthuma nami engidelile nami ethi umqhele wami ufana nekade esho umqhele wami. Ngithe ngisuka khona lapha ngadibana naye kwaMgiliji lapha usinqa sefana edelela mina ke sengitshela uNdunankulu ke manje edelela mina ngathi ngiyamphuthuma futhi lapha kwaMgiliji ngatshela umzimba ukhala imali wathi akwenze njani nangu usinqa sefana ebaleka wathi usethatha ukhehlelezi sebahambile wakhala untombazana lapha makoti lapha ekhaya wathi wasiza 3 seconds bese phela iviki kuphela iviki sekuzokuphikwa ngishamanqina kaSiphushoni uMgiliji sekuphela iviki wathi wasiza 3 seconds uba ufika ngoMgiliji ngabe namanje usahle ikhona manje ngashaya uhlanya lolo mina ngave ngayibona ukuthi awayikho le yikho ngithi bafowethu kufanele ukuthi ke sikwazi ukuhloniphana thina amaZulu zonke izinto esizenzayo zesintu sikwazi ukuthi sibambisane ngokuthula sihlonipha amakhosi ngoba ngisho nje manje mangahle nje kuthiwa ngokomthetho ngithi uNdunankulu akakhutshwe inkosi yakhe eze lapha kuzo